Isikhulu esiphezulu kwinhlangano engamele ukhetho u-IEC esifundazweni KwaZulu-Natal, uNtomfuthi Masinga, useveze ukuthi bathole imibiko yokuthi babili abantu abadlule emhlabeni osukwini lwayizolo. eMlalazi eShowe kudlule emhlabeni obewe emotweni ebithwele abayovota, kanti eMsinga kube nesigameko sogwaziwe ephuma ukuyovota. Uphinde waveza ukuthi kube nesigameko sokuhlaselwa komsebenzi wabo umuntu obhezovota. Lezi ndaba-ke zindaba lezi ethinta abantu abaningi ey'nkundleni zokuxhumana abakhuluma ngazo-ke, bebeka-ke imibono yabo ehlukahlukene ngalolu daba. Kanti ayaqhubeka-ke isibalo sokukhawunta-ke kwemiphumela-ke yabantu abavotile izolo. Kuyaqhubeka-ke wey'ngane zawethu, uhlala nje kule channel sizolokhu siku-update ukuthi izinto-ke zihamba kanjani. Ngifisa ukuthi ngizwe uvo lwakho nombono wakho ukuthi wena ucabangani-ke ngalolu daba njengoba lokhu iqhubeke njalo-ke imiphumela yabantu-ke abavotile izolo wey'ngane zawethu. Mina-ke sengiphuma kanje ngomsizi ufana phansi ejozini komhlaba yalengana. Ngetho kwakho cindezela usubscribe uzokwazi phela ukuthi uthole zonke izinto esiyiphostayo kuyona-ke le channel. Mina sengiphuma kanje.